If ukuthi umuntu ofuna impilo ikwazi ukuthi ikufavorishe noma izinto zakho zihlezi zihamba kahle empilweni, kwazi ukuthi zonke izinto zakho zikulungele. La phambili kwami isihlahla lesi, i-white jatropha plant, isihlahla lesi esingavamisile ukuthi sibe khona around iSouth Africa, but uyakwazi ukusithola kulamazwe awomakhelwane angaphandle. Lesi sihlahla uthola amaqabunga wakhona abe u16, thola amaqabunga wakhona abe u16, bese uthola i2 liter weFanta, idrink esweet, bese uthatha lamaqabunga uyawashuka khona, uwashuke, uwashuka, ashuke phakathi kuyona iFanta, ubese uadda amanzi angango 3 liter, ubese uyageza ngalento. Uzolwana ugeza ngalento for a period of 7 days. Ungayidli inyama, ungawudli ufish, udla nje ama veg kuphela. Ukhulume, ubize umcebo, ubize impumelelo, ubize izinto ezinhle. Uyazazi ke izinto ezinhle osuke uzidinga empilweni yakho ukuze ukwazi ukuthi uphumelele, kube neprogress empilweni yakho, impilo yakho ibe ne direction. Lesi sihlahla lesi normally kulamazwe la ngaphandle basebenzisa kakhulu for ukuthi banenzele izinto zemali nezinto zenhlanhla nokunye okuningi oku involved kusona, and futhi siyasiza even nokulapha ezinye zezifo ezithe ukujula mbijana ezikhona emhlabeni njengamanje, esihlezi zisematheni. Kodwa ke okwamanje make sikhulume kakhulu ngento yokuthi ukwazi ukuthi ucebe, ume nomcebo, impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ne direction, into zakho zikwazi ukuthi zilunge, impilo yakho ibe sweet. Lesi sihlahla lesi uyakwazi ukuthi usitshale futhi kwakho egcekeni, ubese ulokwane usithelela ushukela, ukhuluma kusona, ucela umcebo, ucela inhlanhla, ucela impumelelo, because the time you give earth what is sweet, it's the time now umhlaba unginikeza izinto ezifruitful. Makube kuhle, makube mhlophe. Inamba yami u-083 947 1856. Maqethuka, siyabonga.